أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذ قال له ربه أسلم ngicela u-Allah angivikele kusathane ongathandwa egameni lika-Allah onomusa onesihawu. U-Allah wakhuluma naye ubani? U-Abraham. Wathini? Aslim. Ake ngiqale ngale aslim le ukuthi mangithi iba yimuslim ngikhuluma ngani. Uma ngabe wena uba yimuslim awungeni esontweni kodwa ufunda indlela yokuphila ukuthi umdali ufuna uphile kanjani emhlabeni. I-Islam akusiyisonto, indlela yokuphila. So uqala ngokwenzani? Allahu Akbar. Aslim. Uqala ngokuzinikela kuqala. Uqala ngokuzithoba. Uqala ngokuzehlisa kuqala. Ngokwenzani? Ngokwesaba uNkulunkulu umdali wakho. Ukuhlakanipha kokuqala lokho neBhayibheli liyasho ukuthi ukuhlakanipha kokuqala ukumesaba uNkulunkulu. So uAllah utshela uNabi Ibrahim alayhi salam uAbraham ukuthula kube naye, aslim, zehlise, zithobe, zinikele, yesaba mina mdali wakho. Allahu Akbar. No hesitation at all. Aslamtu li rabbil alamin. Same time akazange lokabuza ukuthi why. Azange lokabuza ukuthi kungani kumele ngizehlise ngizithobe. Aslamtu li rabbil alamin. Allahu Akbar. Mayeqeda akagcinanga lapho ukuthi ngoba mina senginikelile khalas, it's over. Seku right. Wa wassa biha Ibrahim banihi wa Yaqub. Wahamba wayotshela abantwana bakhe kanye nomzukulu wakhe ubani? uJakobe. Allahu Akbar. Uthini kubo ebantwaneni bakhe nakuJakobe umzukulu wakhe? Inna Allaha astafa lakum. U-Allah unikhethele nina. U-Allah unikhethele nina. Ad-din, unikhethele ini? Indlela yokuphila. Unikhethele indlela yenkolo ukuthi kumele nikholwe kanjani. Allahu Akbar. Ithini lenkolo Allah anikhethele yona? La tamutunna. Allahu Akbar. Yenzani sho, fala tamutunna. Yenzani sho bantabami nani bazukulu bami ukuthi illa wa antum muslimun. Fala tamutunna illa wa antum muslimun. Yenzani sho ukuthi ukufa akufiki empilweni yakho. Ingilozi yokufa ayikuvakasheli unless ikuthola esimeni sokuthi wena uyimuslim, uzithobile, uzehlisile, uzinikele kumdali wakho ngayo yonke into oyiyo. Allahu Akbar. Then Allah says, am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut. Yena lo Jakobe lo okuwumzukulu ka-Abraham, nani khona yini, nani ngofakazi yini mangabe esokhukhweni lokufa esehamba emhlabeni? Allahu Akbar. U-Allah uthi nani ngekho, ithi nginitsheleke amazwi akhe okugcina awakhuluma nabantwana bakhe. Idh qala libanihi ma ta'buduna min ba'di. Wabuza abantwana bakhe, nizokhonza bani mina babu wenu mangabe ngingasekho? Allahu Akbar. Qalu na'budu ilahaka. Bayaphendula abantwana, o baba, sizokhonza thina ubani? Umdali wakho. Allahu Akbar. Wa ila ilahaka wa ila abaika Ibrahima wa Ismaila wa Ishaq. Sizokhonza umdali wakho nomdali wobaba bakho nomkhulu bakho obani? O-Abraham, o-Ismail, lokuzana no-Isaka. Nampa abantu nange sizomkhonza thina mangabe usuhambile wena baba. Allahu Akbar. Wa nahnu lahu muslimun. Ilahu wahid.
oyedwa, wa nahnu lahu muslimun. Ungakhathazeki baba, kwanathi sizinikele thina abantwana bakho, sizinikele nathi kule nkolo le ye-Islam. Allahu akbar. Nayi indlela okumele kuphilwe ngayo emhlabeni, ayikho enye edlula le bafowethu. Sengathi Allah angasiniki tawfik, asiniki hidayat, asivula amehlo, asivula ingqondo, silibone iqiniso, sililandele. Akhir dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.